Umphakathi uthi le ndawo kwabe kuyindawo enokuthula kodwa manje sekudlange ubugebengu. Lo mphakathi usucele ukutshalelwa amaphoyisa kube nekam lamaphoyisa eduze. Lo mphakathi usebangeni elingalinganiselwa emakilomitheni angu-30 uma usuka edolobheni eMelmoth lapho kunekam lamaphoyisa. Asisahlezi kahle njengomphakathi, asisekho nje kahle kahle ukuthi ngibona ngathi siyisele yodwa kule ndawo esihlezi kuyona. Akukuhle kubi, asilali silalo benyoni. Njengomfanyana osakhula endaweni angikwazi ukuthi ngithole isikhathi ukuthi ngiyodlala ibhola kwesinye isikhathi njengoba sisibuyela ntambama sisemngozini kakhulu. Ubuholi bomdabu kule ndawo buthi sebuzame kaningi ukukhuza lesihlava kubantu ababulawe kamuva. Kukhona noThokozani Biyela oneminyaka engu-55 oyilungu lomndeni wenkosi. Kodwa ngiyacela umhlonishwa wamaphoyisa azwelonke ubaba uCele angilekelele. Ngeke uhulumeni mangicela uhlulwe nje ulungisela ipolice station, hayi ngihamba nendlwana. Ipolice station indawo ikhona ngayikhomba ngisho manje ukuthi nansi indawo engenziwa kuyipolice station. Amaphoyisa awatholakala ukuthi aphawule ngalolu daba. Londi Khadebe, SABC News, eMelmoth.